Bazokoma na umuzo notshwala. Bazokoma na umuzo notshwala. Bazokoma na umuzo notshwala. Bazokoma na umuzo. Simanje indaba yalomthitha silenza. Bese ngazi bese manje ngisenkinga kodwa awazi sikho sami ngisibusile bona Landile. Eva Faith. Sure. Ibrand God. Mfethu uzwe ibhuti wakho uthi sebuyile. Hayi, mntwana ngizwile. Manje mfethu uzizwa kanjani ukuthi wakho ubuyile? Yazi ukuthini mfethu? Qoqo, show isikhathi. Sasa bafethu. Yazini manje. Into kaMayandela mesihlalele phansi, yazi? Ya, isimise kabi mfethu. Hey. We general. Ngifuna ungifexkanise la yabo boy. Yeah, Manje ngicabanga lo malandela yini abafithe. lapho lekhulu. So manje uyakhumbula lo plan athuza nawo. Ya mfethu yazini ngiyalanda qhula ukuthi bethu mina nje umuntu wangayenza ngempela lento ungalimazwa ifashion injabula itholwa kuphela eclubini and ugwema ama free drinks iwona ngakudonsela obishini ophuza imali yakho ufuna uvuke naye ebedini then ekusasa ekseni akugaya ithwini akufake etexini lalela ubaba maybe lamazwi kuwa yi-blessing ngoba ngifuna ikusasa udlala osibusiso no blessing abanathando bafuna lokho kufihlile epenting and bayanyamalala masebekumithisi ilife imilo kulandela isigelo. Ayo madoda yini manje lenyenzayo? Mandela boy sithi kuzulu isikhanda ngiyathi yabo. Yini into phansi. Beka. Hawu Mayandela. Beka. Mfethu busuzile simqamelo sefikile. Ya ngizwile and kuthiwa futhi uhlanganisa icrew yakhe yabo ukuthi ziko trouble. and bafethu thina siba few nje la skemini and mina ngihlala le kude bazobamba la endleleni kodwa nje khuleka amakhona impi ingibizi hlezi ngikhona. Ya iqiniso lelo. Kodwa ke inkinga esinayo la ukuthi asinawo abantu esingabathemba. Esingathi ukuthi bese sikwateni sethu. Kodwa singabazama. Ufuna ukuthi uma ukuthi nabo abantu ayino connection nabo ngikho. Enye into ke madoda. Le nto enyenza la ngifisa. Yangaletha kunyenza la. Okay, enye into abafethu ngifuna ningenzele yona nje usine namhlanje. Lencike yasekhaya ngiqamelo, ngifuna ningibhekele yona. Aniyenze lutho. Anishayi. Ngifuna ngeimpambo. Ngiyambuka nje ukuthi ungakuphi. Wenzani nje kuphela. Bese bantengentenge lo muntu Madoda, ngiyenzele into engisho. Wanamhlanje nje kuphela. siyakuzwa Mandela. Sasa nje into engifunayo ukuthi ningitshele ukuthi lenzani nini. Yazini General vele sambe manje sami sokwenzela umsebenzi sibuye wabo president. Hey Oscar manje mina ngihambe manje. Ngazi offer lithethe lapha lezish. Okay poison hey. Hambe kahle. Hayi okay. Yes! Bambe kanjalo ke. Uthe umalandela asizokubheka ukuthi wenzani nobani ngasikhathi sini. So wena wenza ukephi futhi? Ngithini? Ngithi Mayandela uthani? Uthe umalandela asizokubheka. Manje anisho ukephi wena manje Mayandela? Ushonele. Hayi wafethu. Manje ushone ngakephi? Ushonele. Ayi nina. Bafethu ngachaza. Ngiyazi amanda ajwayelo amanda ngimlindile futhi la. Ngisabona ngisho yedwa ngizomthuma la. Yabo. Ayani. Ngaphi basa sindabukwe. Wayani. Ish. Yazi. Yawe. Sanibonani bafethu yibo laba abafana beni. Yeah, these guys share our video. Yeah,
like. Impi yothando le yabo. Yes. Lwaphethu. Subscribe. Share. Yabo like. Follow. Follow. Hey. Uyo maaya.